Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes. It's time for a table for two, and you know I can't do it without you. So I'm here to do what I gotta do. On today's menu, kukhona uSbo akahambi yedwa uhamba noNondu uthi yena umuntu afuna ukuvuka ngaye abiphakathi lakhe namhlanje, and you are about to help me secure that relationship for him. Greetings, hello, hi, happy Tuesday, igama ngusine ngwakanene. But of course, ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you have the honor to call me under my 2K and nami ngiyi-2K. I am out at the next chapter, about to hopefully begin the next chapter between the couple later and namhlanje. So please stick around so you can find out how it all unfolds. Please follow us across all social media platforms, Select Africa TV yonke indawo, and make sure you subscribe to this YouTube channel. And then now ukuthi nawe khona umuntu omthandayo but uyasaba ukumtshela noma mhlawumbe you can't get or you can't tholakala. Mina, I promise you, ngiyatholakala. Send me an email to the address down below, and the Select Africa TV is upset because that is how we roll. Okwamanje ke ngilandele so we can get the cameras rolling. Sibone ukuthi iyahlangana le couple nami kanjani. Come with me. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphilipilo so about two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Sanibonani ohlelweni. Igama lami mina nguSibonelo. Ngisukela nje khona la eThekwini. Nginenkinga nyana encane la. Kahle ngaba nenkinga ngabona enye intokazi eyangihlaba umxhwele kakhulu kwenye indawana la yokuyikhipha yokuyithokozisa e-fan base. So kanti mayibona intokazi ngase ngiphazamiseka ekhulumeni nayo ukuthi kahlala sixhumane nje nayo ngendlela right, ngoba eyihamba nomkhwekazi, ngisho nje umkhwekazi ngoba kuzoba umkhwekazi. So kanti makeyibona kwaba nzima nokuthi ngithole i-contact yayo. So ngazama ngayo indlela ngishaya amasayini njengomjida nami yabo. So into eyenzakalayo wazama ukuthi ke lokho enza amasayini inamba kwagcina zihlangana inamba zabo 10. Emva kwalapho sahlukana, kwangabikho lula ukuthi sixhumana naye. So after lapho sazama ukuxhumana ngefoni via WhatsApp. So kwaba into kanjalo, kodwa ukuxhumana kwethu kwangaphelela kahle ngoba akafiki lelazinga ukuthi into ethi yaphumelela, yabo. Into engilethela kulolu hlelo kakhulukazi ukuthi ningisize bafowethu ukuthi useze wangiblocker. That is a problem. Kanti ngamdinga lo mama bakithi, ngiyamdinga. Into enkinga kakhulu sevele wangiblocker. So that is why ngize ngabhalana ekhaya ukuthi ningilekelele bafowethu. Ukublokeleni like ngizama mawuchaza story ngihappy on your behalf because uma kuukuthi naye lana hlangana khona bekwenzela ama sign inamba kusho ukuthi uyafuna ukuthi ube nenamba yakhe. So ikuplan getane khona kuze kufike ekuthenini ablock. Ngicabanga ukuthi phela intombi nayo umishela so kukhona lapho isuke ibalance khona. Okay. So the problem is ngiyacela sokucabanga lokho ngoba ngempela izathu angisiboni. Besakhuluma kahle ngoba ukuthi mhlawumbe ikhathi ebesho ukuthi ikhathi ithizeni izame ngasuku isikhathi ngayo indlela ukuthi ngami contact lezo khathi lezo. Kodwa ke inhliziyo yaza ayiphakela. Inhliziyo imithi ngeke ngikhumbule bazi yangu futhi ukhuluma naye. Ngiyacabanga mhlawumbe ezinye izinto lezo noma singasixabanele lokho, so ucabanga mhlawumbe ezinye izinto ba sesikhuluma naye ngithe ngizama ukukhuluma naye njengenjwayelo. Nje manje ngiyabuka ayibuka. Sengiblokiwe kanjani manje? So mawuthi kanjena uyasola ukuthi khona la balance ekhona but still usamlethe la. Like ufuna ukubisa kanjani, expect ukuthi mawukuthi ngempela ubalance somewhere ufuna ukuthi anibhanqe nibe wabili noma uzo expect ukuthi aye kumuntu wakhe semaze mhlawumbe iminyaka amekele wena like how do you think lento ucabanga ukuthi uzosebenza kanjani wena ngokubona kwakho? Izinto imali wenzeka angeke umphoqelele umuntu ukuthi engayeka lapha balance ekhona ngoba nakhona usuke lezathu even ukuqoma ukuvuma naye, so lezathu ukuqoma ukuthi yakwamukela kamanje ngalezathu usuka za balance ekhona balance kanjani ukwangakanani bese uzoqhathanisa nawe ukuthi ubekuleke ithuba mhlawumbe ngizoza kangcono ngiyaqalekisa mhlawumbe ngizoza kangcono into lethizeni yabo mhlawumbe ashoda ngazo
ngothando yabo. So angeke ngize ngimnqumele ukuthi base kuyimina hayi akame laphana because akunayo ishow noma mhlawumbe kukhona ababhala sekhona akunayo ishow sekabudala uqhuba ngesikhathi uma ngezithi Sena hlangana kuphi? ngifana kumindawo yokushaya umoya nje la fan base Kuphi lapha ngase Sun Coast? Yeah. Oh la kudlalwa khona Fun Fair. Fun Fair yamini yeah khona Oh, kulo fun no yeah So wathandani ngaye ngoba phela ungamazi at the time? kunento ngizothi kunento umuntu wesilisa odale nayo nje unatural ukuthi njalo uba nalento le sithombe somuntu amfisa empilweni yakhe. Okay. Yabo ukuthi nibonane kuphi isikhathi singakanani nibonene it doesn't matter uma ngaphela seqhamukele lo muntu lo uvele bothi nanga umuntu wami. So wathi umbono wabona ngazathi yena umuntu wakho. Exactly. Okay. Exactly. Yonke into. Lokho kushiso yini mhlawumbe indlela mengayo indlela ayigqoke ngayo indlela akuphendula ngayo ekhuluma ngizama ukunderstanda la. Yabona nje ukuqala mfethu ilook yakhe yabothi umfazi umfazi lo engakakhuluma yabo cha umfazi lo so wathi sezama because wazama ukuxeba kuma wakhe wayangasendlile encane uma kwakaboni lutho because ubengane encane abantu bahamba la so mama wasana ngale encane wazama uyasima toilet wakulena bakhe fast so yabo so yeah ngabo cha umfazi straight. Okay, ngibuza ukugcina ngifuna ukuqina kakhulu. Since wagcina ukumbona lapha angithi ngikhuluma WhatsApp asangaze ngibonane WhatsApp. Uze wakublocker ungambonanga. Yini njoba sengimlethela namhlanje yini mhlambe angayisho ngomlomo wakhe noma angayenza ngokwezenzo engakwenza ukuthi mhlawumbe uzofuna ukushintsha umqondo ibithelo kuwena. Okay, mthandi. Kanjani ba? Yini ongekuyithandi angayenza noma angayisho yinje ungayithandi kumuntu wesimame angathi mangabe yes ungayifica kuyena bese uyabona ukuthi hayi 10 ofukile bese ufuna ukushintsha umqondo. Noma yabona ngiyamthanda la muntu mfethu. Kukhona ukuthi noma ngenzani uma sithandene mfethu. Hayi Serious. Yabona uyangiphelelisa. Bakhona abantu seke ngadlula kubona nginsizwa ngikhulile. Kodwa mfethu hayi. Ngisho umlengane mfethu. Ngiyamuthanda. Sona ndaba noma kuthiwa urude akawazi ukukhuluma nabantu unenhlamba. Sengadependa kutheni uma sisakhuluma because njengamanje asikaboni ngasoleli. Okay. Sekuzama. Okay. Yabo. Sengadependa lapho ukuthi hayi mhlambe uburude nakhona buyahlwana uburude nabo. Kuyenzeka ukuthi mhlambe sebudalwe ukuthi mhlambe izenzo zami la bengizenza yabona. So ngadependa. Kuyodependa lapho. Okay Changu unqakile ama feelings uwathenga. Awathatha. Hayibo wena goalkeeper. Awathatha onke. Usapalini ubamba ama feelings uthe uwa nayo inet uphansi. Uzoba ukukhuluma ngeemama. Yile lezingalo la. Imama lezi. Asiliboneke mama uready. Yeah. Mbukela Select Africa TV sizobona imama u10 kaCija. Into yokufihlwa mawudlala amakhadi into oyifihla ngazathi ipayslip. Hlala nami ke ungayindawo ngifuna silibone kanye leli mama. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Mbukela Select Africa TV ngihleli nalo imama u10 kaCija umuntu ekuthiwa nje uLozolo cream of the crop. Lento phezulu ekhekeni. In fact no, ikhekhe uqobo lwayo. Please ladies and gentlemen, put your digital hands together for Unando. Yabonke kheli kanjani intro esimangaliso right? Yeah. Okay, ngiyaphila nami igama lami nguSiningi wakanene ngisebenza Select Africa TV. So izathu esenza ukuthi ngifonele ngicela ukuthi uzosijoyina la on the show namhlanje ngoba khona osibhalele on the show wathi une crush kuwena since the show is called I Have a Crush on You. So angikwazi ukuveza ukuthi uba lo muntu but ke uzombona ngoba nayo khona around okwamanje ngisafuna ngikucheck nje ukuthi right nokuthi ngisintroduce ngoba phela besingakazi mina nawe sibonani angikwazi ukuthi ungafika ukhulume nami efonini ngothi woza la mofika sengiphose emlomeni umfana mhlawumbe ongamazi mhlawumbe uyamazi yabo so at least akubi mina yabo ozohlanganisa izinto so that by the time he arrives la kube ukuthi nawe usuyazi ukuthi kuzokwenziwani. Alright ngalo usaqhubeka. Yeah, nginenkinga. Okay. So wena mangabe umuntu wesilisa ekhombisa interest kuwena ukuze umqome uyayibheke ini? Okokuqala ngithanda umuntu wesilisa ohloniphekile, angizwani umuntu wesilisa othefisayo. Ngithanda umuntu wesilisa oyithandayo. Like ngikhuluma ngeqhathanzipho. Yayibona into kanjalo? Ngithanda into kanjalo, angithandi umuntu wesilisa oyidlaka. Okay, okunye ngithanda umuntu wesilisa
onendlela yokukhuluma ukhuluma kahle onesongo ekhuluma nomuntu wesifazane ya akunandaba ukuthi uyibhinga inika ucheese boy ngithanda ibhinga angifuni angizani namanika mina ehambisa ugqamabhula amakhulu ngithanda laba nje laba amabhinga but hayi lawa nakhona ahambe eqinise emgwaqeni no lawa nje nje sebethenga kulethela ucheese boy ekhuluma isingisi yo shothi ngabe sesigabeni ngabe sigabeni angibona ukuthi singaqala sikhuluma angibona uxabene nabo uzokhuluma nobani yebo mama nami no angeke mina nginkosazana so sekuyabona uthando umjithi ekuthanda shame yo angeke alright cool so izona zokuphela izinto ebheka umuntu esilisa lokho enye nenye awukho choose ya unayo i-idea yokuthi mhlawumbe ubani ongakuletha la kulabantu obaziyo nje mhlawumbe abakushelayo wabana ukukhuluma nawe noma nje you are totally clueless okwamanje anginayo clue yazi angingabe ngiqamba amanga okay uready ukumbana yeah nervous excited ngasaba ngazi kodwa noma yini nje njengamanje because bese ngiyafika la ngancoma ngiyazi ukuthi ubani mhlambe umuntu mhlambe nami vele noma manje ngingangazi mhlambe vele umuntu vele nje ongadisho umbona nje so okay yini ke ebi turn off kumuntu wesilisa for you kimina into eyi turn off ngumuntu wesilisa indlela akakhuluma ngayo nendlela akagqoka ngayo angizani umuntu wesilisa ogqoka bonje amabhluku elibelena ibhanda akalifakile utebhisile ngithanda nje umuntu wesilisa abe gentleman athandeke nje yabo balekile ukuthi uyasebenza noma ukuthi ngilethe nje umuntu mhlawumbe othi nje okwamanje isipana kanaso but uyimisele ngokukunika uthando akuthanda nje inhliziyo yakhe yonke yeyi uzongithanda kanjani imali angenayo uthi yebo uzokuthanda ngenhliziyo imali iyathenga nje imali iyathenga yebo kodwa kule process yothando imali sayidinga ngaphakathi kodwa ke uma kungukuthi nami ke uchazekile ngamnika uthando yes okay so akuyona i-train smash ukuthi akasebenzi no okay cool as long nje mina ngimthanda I think ngamnika ithuba alright cool ake uyafuna simbona khona uzomnika ithuba simbona alright ungasandawo angazi noma kuzovuka umhlabelelo kwalandla unkulu yini ethi ubonga ithuba mhlawumbe uzuvuka sazi you are the judge of this and you get to witness how it all unfolds ngaindawo. If you haven't subscribed to this channel, please do best and remember to follow us across all social media platforms. It's Select Africa TV. I have a crush on you. It's my Monday. Yaphela mama. Yaphela njani? Ngikho. Ngazajabula kuba. Ngiyajabula. Ngiyabonga leli thuba yazi. Ngiphoxa kakhulu ukuthi asakwazi ukuxhuma kahle phone. Ngabe kumama mhlambe lapha ngona ke. Awona ndawo just that nje kwahamba ngabona ukuthi ayikho intention. So ngise ngakhetha ukuthi ngiblock so that ngizoqhubeka nempilo yami nokuqhubeka nempilo yakho. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe entweni zonke akukho lapho engone khona. Akukho. Because besakhuluma nje kuseke kuhle ku right. Over the sudden azakuthola efonini. Into engenza ukuthi ngiblock ukuthi enami ngangicabanga ukuthi mhlambe ubusy or lapho unomuntu owufocus kuyena because wawuhlale njalo unganaso isikhathi offline uqhamuke ngaleso sikhathi nje usuzofuna lelo thando yabo ngabhoreka ke ngashada because ngicabanga ukuthi umuntu mamthanda uba naso isikhathi sakhe that's why ngabona ukuthi ke lo ngenezo isikhathi sami ukusho ukuthi wayemane sikele jikayo nje ngalesi sikhathi akunjalo mama akunjalo injani ukuba mhlawumbe uqhubekele ngokuleza ithuba ngithi yabo nje amasebe safeka kulolu daba lolu njengoba kukhiphile nje kanjena mfethu ngizake ngacela ukuthi bengihlanganise manje ubona ukuthi kungcono kakhulu lokho ukuthi yabo ucela usizo bengasenayo indlela mama bengasenayo alright bengasenayo it was the only option manje ubona ukuthi ubona ukuthi mhlawumbe ukucela usizo yona option ezokwazi ukuthi ukwazi ukungithola ndobokazi
ngiyathanda. Ungaqala ujahe ukuthanda ngibuza ukuthi wena ndlela xa ukuthi mhlawumbe kuzoba right yini ukuthi ufake abantu mhlawumbe basemasayidini. Iyona option bawulo bese ke nawo leyo. Because mangasawazi ukuthi i-contact nawo. That's a problem. Mangasawazi contact nawo. Okay. So ngiyacela ukuthi ube great to sixoxe sibonisane. Ngicela mntana. Manje ngoba umosha imali zakho nje wenza zonke lezi zinto why uzowenza lokho? Izindlela lezi engikhombisa ngazo ukuthi sophela kanjani. Uma usungabukeleyo. Awuthi ngoba kuthenga mhlawumbe something ukuthi izindlela engikhombisa ukuthi sazophela kahle nayo. Ngizomehlela ngala ngithi kube nawo. So ngiyacela ungikhokhe. Ngicela sibonisane ngicela. Okay ke ngicela ukubuza ke ngoba wenza konke lokho kwenzayo. What if mina nginomuntu kodwa kuphela mama izinto ziyahlelwa zakho because nami bese ngafiki esigabeni sokuthi wazi ngami ukuthi ngimini. Ngiyacabanga ukuthi cishe sekuvele kuzicacekela ukuthi angeke zikulandele la ngikho lapha engibhalise khona. Okay. But nina niyakwazi ukuthi nikwenze umuntu mangabe samusha nimkhombisa uthando. Awuphikisi kafukazi. Lo munye ebese ehleli ngala esayidini. Then mayihamba isikhathi nakimi sekuyaqala sekuba khona izinto ezithize sekunama thize yabo akusahambi njengasekuqaleni njengoba isikhathi usafuna uthando. Awuphiki mama kodwa uthi belo yazi ukuthi abantu abafana basazobafana futhi. Yeah, ngiyakwazi lokho kodwa indlela enenza abantu bese iyafana. Yebo mama njalo. Yabo nje kwenze ngakulandelela ngale ndlela le. Ngikuba ngithanda. Okay ke ngiyakuzwa ukuthi uyangithanda. Okay ke mina ngoba angithi mina ngoba ngicela uthando yazi ukuthi ngingaka. What if mina ngoba ngibuzile wahle lokho ukuthi what if mina nginomuntu uzakwenza njani? Mangithi okay ngiyakuthanda kodwa nginayo umuntu. Lokho sokubonisana futhi isikoleni masibadala sibadala masiba ngasisikoleni. So lokho sokubonisana sibonisa kanjani indlela esibonana ngayo until kuyifikela kuwe. Akeke mina ngithi ngikufica lapho umkhona kompilo bese ngithi mina ufuna ukushintshisa ba uzoba lezathu futhi uzofikela sona izathu ngendlela mina ngizobe ngenza ngakhona wena uzokuqhathanisela akeke mina sekushintshe ngithi ndeyi ngoba kufike mina ngokunikeza ithuba ngoba lifocus kumina yabona into leyo ungaboni kahle ukuthi kahle nami njengoba ngifika nje ukunikeza ithuba mhlawumbe ngi-right kangakanani kula lowo nayo yabona into leyo so kuzoyihlelekela khona lokho angeze kuphoqelele ngesikhathi okay angithi mina nginomuntu ngesikhathi nginikeza ithuba ngibona ithando lakho umuntu lo khona ngizobe ngimenze njani like ngifuna ukuzwa ngawe because angifuni egcineni kube seqhamuka ama conflicts yabo njengoba ngisho mabuthi izinto zazizakalela kuyazizakalela so into engenzeka mhlawumbe ukuthi uma usobonile what decide that wabona ukuthi this is a guy ngempela okumele ube nempilweni singazama indlela zokuthi sibonisisiwe qathula kanjani ngoba egcina kosuku mecela kube khona inkunzi eyodwa ebusayo uhambe nawe uya emzini wakithi uphelele emagcaleni akithi lokho sobe sikuhlala naso sobabili ubuhle bahamba babili kuthi vele nje nina nihlale nikwazi ukuyikhulumela mina ayikho into engizoyisho okusenda manje ukuthi ucabanga uwedwa lokho okubalele ukuthi ngibe seduzane kwakho bazokwazi ukubambisana Eish ukhona vele khona yeah ukhona ingakho bengilebe ngibuza imibuzo efana nale ngoba yeah angifuna ukuthi ekugcineni yabo kube ngathi manje ngomuntu usazana yabo manje leli gama ngeke ngikwazi ukulibiza loyo kodwa khona nawe ngicabanga ukuthi umshaya ngithi na ngisho into ekanjalo ke yabo ngicabanga ukuthi ngicela ukubuza ukuthi ngoba uthi wena lo khona mhlambe yabo wena imuphi umehluko la kuzofika nawe empilweni yami nje
okwamanje mama ngifuna uqamba mama kunzima ukuthi ngikhulume ngeqe amagula usemba ngempela ukuthi ngikhuluma ngeqe amagula ngoba uvele ngeze ukukhola lokho kungcono vele ngenze into engifuna ukuthi ukunika ithuba lokuthi ngenze ubone ngezenzo hayi then ukhuluma ilento engicela ukuthi ngidinga ithuba kuphela ngenze hayi ukuthi ngikhulume namhlanje bezocala ukuthi ngicela ngiphe ithuba ungamukele bese ngiyenza singahlanje nje singabonana even 3 months 4 months singabonana uma kuphela ungamukelele mama lento engifuna bese ngiyenza-ke ngendlela yokuthi uyayibonana naye umuntu omthanda uyibona futhi ingakho ungafuni ukukhuluma ngeqe amagula ngifuna ukwenza uyibonela wena wona bese decide ukuthi uyaqhubana nalo cha ngicela ithuba njengamanje mama kuphela Ngiyakuzwa. Hayi indlela ekhuluma ngayo ke ngathi uyinto ezoyithempile engathi amabhafalo athe uba maningana kuwoletha ngazi ke kodwa kodwa indlela okhuluma ngayo ngathi uyithembile amabhafalo ngathi maningana kanti lutho mama uzama nje uzama ukukhombisa umuntu umthanda ngoba sengilimale kakhulu mama okay ngicela ukubuza ngisho ukuthi angingabuza ngivele ngiyeke ngizobona ngawe yabo mama ndingathi ngibuza kakhulu kanti wena wenhloso yalento so mina ngazi lutho kanti ungabuza mama sikhonela khona lokho sizokhululeka sikhulume ungabuza emabe mama ngabe ngithanda nje ngicela ukubuza esayidini lakho njengoba ulana nje amehlakho akubuza esayidini lakho njengoba ulana nje umuntu wakho uphi to be honest njengamanje sisekwi-break ngizothi i-break ngoba asibonani awenzeki lutho asixabananga ngendlela yokuthi singazi kube khona ukuthi hayi asishiyeni le nto ngizokhuluma neqiniso kodwa since u-4 months suphelile 4 months kumina sekufanele ukuthi ngingakho senthethe leli thuba leli since ngibone wena into esengidinga njengamanje sekomile into esengidinga njengamanje ukudlala engqondo omnandi so into esengidinga njengamanje ukuthi ngibe nesibindi sokuthi ngazi ukuthi sengibhalansile kuwena bese ngibuyele emuva yo force ilokhuza inhloko yesikhathi ngendlela erayithi ngicela nje ngivele uthuba lelo futhi ngiyakuzwa ukuthi kodwa vele ke imvamisa yenu nivamisile ukufika ngaleyo ukuthi hayi into yami nayo ayikho serious kanti-ke mama abantu abafana nivamisile ukufana ndithi abantu abafana into yami nayo ayikho serious mina ngithanda wena uma ngathi umuntu eyabuza sikhulume ngomuntu ongekho la kumele sikhulume ngomuntu ongekho ingakho mama ngithela mina ngicela ukuthi singakhuluma khona sesiqoqa amagula kodwa sense vele sense ukuthi ukuthi ngenze lento bayidinga asafuna ukukhuluma kakhulu ngicela nje ukuthi ngenze hayi lelo ngicela manje ngicela ukubuza ukuthi mama kungani ngalela la ngasi sibonana wakhetha ukuthi uvetane uhluleke ukubamba uze yabo uwenza izinto ezithize ukuthi ngibone isikhathi ngihamba nomama ngiyabona Darmon ukuba ikhona lento yokuthi umuntu ubona leyo lakalelo uvela utshela umzali wakhe noma uvela umthatha umqhube bekuvumela ukuthi yenzeke lento leyo kodwa uzobona ukuthi usika sanganani ngalo uthando lolo ukuba kuyenzeka kanjalo ngabe same day ngale yala ngaba vela tshela wakhe uyavuma akavuma isengenza ngenkani ke manje because ngiyayithanda ingane yakho futhi bothi ngiyayithanda ngivele ngiyovela kini same day sishela neva wendaba sengikwenzile lokho sengovele ekhaya ukuba kuyenzeka kanjalo ngabe ngenza kanjalo uphelele mamphelele umakoti walapha ekhaya wena umakoti walapha ekhaya emama uzala ngajabula kanjani ngiyathanda amathela ngiyathanda mba umuntu ngiyakuzwa kodwa-ke
Manje akukho engingakusho ngoba anginazo isiqiniseko, anginayo futhi into ephathekayo engingasho ukuthi yabo engakhonfirma lento eshoyo. Ingakho mama ngicela ukuthi ngicela ukuthi ngiyona phela ngitela ukuthi ungamukele emva kwalapho usibona ukuthi indlela engizobe ngenza ngakhona ukwazi u-identify lapho ukuthi uthando lo noma cha bengasilona ngicela ungamukele kuphela mama ngicela leyo thuba lokuphela. Alright, ngiyakuzwa. Kodwa okwanamhlanje noma okwamanje ayikho into engayisho ephathekayo futhi nje akikho kukho engingakusho ke ngithi sobona ngayo. Lawo mazwi lawo akunike ithemba yabo. Ngizonicheck kusahamba kahle. Kahle kakhulu. Kunjani ukudla kwala ekhaya? Yo, abe umnyani shame. Out of 10 ngabanika ba? Akhulume ngisho ukhulumela. 10. 10 out of 10. Yabo nje bangincoza nje. Yabo nje manje ngoba sengidla. Kodwa sengithuthi sengoba nje ngiyasonga ngisakubona yabo. Yabo nje bangincoza nje aqedeki. Aqedeki. Lo ngihlale ngisho ukuthi udlala ekhaya kunamaphortion amaningi. Ukhona sekwafika labathi ufuna iplate elikhulu kathi ungagagameli. Order nje noma iliphi plate. I promise you ngeke uliqeda. Akukho ukudla kwala ekhaya okuqedekayo. Wonke amaphortion Benza 1. makhulu. Hayi benza 1. I-date yona ke yenza 1 nayo. Yeah. Oh, khamba kahle. Hayi khani mnandi ke bo. Abuza nje kulanga uthola isoko elisha. Hayi ni smoothie ke nje kusho izimbe phazamisayo. Ongenali isoka la. Wona ufike ngesikhathi wrong. Yo. Imake so you guys are officially a couple. Very soon. Ugayi ke ngiyamazi. Ugayi sahlangana ke ngakhetha ne. So sathi sikhuluma ngase kuba khona into eyithena ofunyana. While sikhuluma on WhatsApp. Isikhathi esiningi wayehlale offline yabo. Ukhamba ngaleso sikhathi esezo ubeka la wayegcine khona ngalela la. Osakaphendula fast enough. Hlale engekho efonini. Okay. But ke uchazile inkinga yakho ukuthi why ehlale ngekho efonini. Umsebenzi. Ngivele ngacabanga mina ikheli asikho esinye isizathu nkosami. Siyasebenza ngithi sofunda into enemali esebenzayo. Ne siyabona. So ngeke ngifike ibe nemali bese iba lesikhathi sakho so ngeke ukuthi ngapho ke yabo ngithi ngi understand ukuthi why wayehlale so kusho kumsizile ukuthi abuye aze la namhlanje because ubengeke naye azi ukuthi ube blockheleni because he also wanted to know ukuthi ublockheleni but engazi uzokubuza kanjani kwaphela usumblockile. Kumsizile shame uzamile yedwa. Bengazi phela ukuthi ngoba ethule nje uhlanganisa amabhafalo yabo. Bengitshela ukuthi mhlambe unake someone else eceleni kanti akukho kanjani. Yasho nje into wrong. Eswakulahlekela umendo. Senasilimaza kakhulu. Eswakulahlekela umendo. Yini senasilimaza kakhulu. Indlela yababenza ngayo. Indlela lenza ngayo. So namhlanje seku official ukuthi isoka elisha. So mana ke ngifuna ukwazi ukuthi ufike kanjani leso sinqumo yini ekwenza ukuthi namhlanje udecide ukuthi uzomqoma uthande ngayo ukuthi nangesikhathi siqala ukuhlangana yabo nje sathi sibonana wabona ukuthi nangu ngangimkhalela ngizalo ngathi nangumnyeni wami yabo bese kusho ukuthi ke indlela esasixhumana ngayo sathi ngasaxhumani kahle yabo ngase ngathi ayi sho umnyeni wami akuyena lo ngangicabanga ukuthi yena yasinto yethu ke ngabona yazini lo bengimblock yazini ngamblocker ngathula kanjalo and wathula isikhathi esincane ke then boom nangu namhlanje sibo wena ngisakhuluma before akublock wayebo ngamcela ukumbona noma ubusy no mamathatha mfethu isikhathi ngani bese sincane kakhulu sithola njobesho nje ukuthi ukwazi udecide ukuthi block ngenxa yakho lo so manje base nithandana uzomisa kanjani ngendaba yakho ubusy yabona kusukela la asikaqedi Saya kwezinye indawo enzima apho. On top date amanye. Uzosenza isikhathi ngamanye amazwi. 8 namhlanje maphaka. Oh, usho kanti usho manje mina ngitshela ukuthi uthi nje general. Aqede bekuso start leso. Oh, hayi cha kumnandi but niyancane ukuhamba nami ngihamba nginishutha. Icontent nizothola phi content nizohamba nginishutha. Sizoyishutha. Angeke bafethe indaba manje. Sizoyishutha. Please siyacela nje.
Hayi indaba abangani Yabona baba. Yabona ngesikhathi ngizalo la ngimkhalela. Uyena. Mhlawumbe next time Ilo. Hayi musana ukuba njena phela ngoba lapha mina ngifuna ukubizela into Wena sesokuxoxela nje sesondela ngihlapha izithombe later nakhona. waphaka amantombazana. Ayibuke lo lapha esiqongweni phezulu. Akekho ngeyaphanga mathola isolmate. Ngeke Ubambo bakwethu. Angeke ngaza ngithi akunalo ubambo. Uthwaze lapha. Nami nganginje ngawo khathi ngingalithola. Ngikhalela njengawo. Hayi bona ntombazane. umfundisi ukuthi ubambe into enjalo. Angifuna ukumfundisa ngoba kuzoba ngathi uyabona. Ngifuna abone ngizothatha ngimsendele izithombe abone yonke into. Hayi bona ntu. Ngifuna uDamani ubone nje ngisi kancane. Mina kungikhuluma. Kodwa ngixoxela ngezithombe. Angidingeki la mina othi ngihambe yabo. No guys, congratulations, jokes aside. Siyabonga kakhulu ukuthi usithembe ukuthi singakwenza into enje. Ngiyajabula ukuthi kuhlangene kwenzeka nayo nontu. Thank you for isikhathi sakho. Ubungazi ukuthi uzeleni, ubungazi uze kubani, ubunga Ngisathi ngithi mina nontu siyabonga na ukuthi usiphi isikhathi sakho ufike la. Ngiyazi ukuthi ubungazi ukuthi uzeleni, ubunganqaba, ubungahlala ungezi ungibhampele, but you are here. So thank you so much. Kodwa manje ngiyabona ukuthi angidingeki la nakancane ngisabathe usumuntu ezophazamisa ngiyakufila lokho ngaphakathi. Sithi isiZulu ubuco obuhle phamba ngangaki? Ngababi. Abuko hamba ngosithathu inhlobo. hayi ngabuthathu Kodwa ke phela ngoba uwena. Nkosiyami. siyakuzwela Unayini futhi? siyakuzwela yabakhona babili Ningayiqali siwayichoose uyabona yini ukuthi singazama ukuhlanganisa into ngeke kunemona nontu uyangitshela sana into engezilunga. sekulungele sisho kanje. phela mina zameleke nayo kuyabhetha Mina nawe besike level efanayo nje manje ama level asethe No Linda usiyangilala. nawe ungajaji. Ungafuna mina sofuna ukufana na. Hayi ntombazane. Kancane nawe nje kozokuhlangana. Hayi ntombazane akaphake umuntu isithende senja ngitshele kule siqongweni ngathi TV yasesibhedlela. Bathi somzama phela ngeke sikulahle. Wow guys, you know what? Athi ngihambe lapha before I do, qani ngenzela into eyi1 ukuthi ngibuka i-camera nifake energy eningi kubonakala ukuthi niku relationship entsha. Nisho kanye nithi this is our next chapter. Are you ready? Yeah. 1 2 3 go. This is our next chapter. And that's on Percha. Take it. In the time namhlanje ihambe kahle bekumnandi ngithole isokelisha yonke into be right. idate namhlanje ibe lunch angifuna ukukhuluma kakhulu Kusokala melisha ngizothanda ukuthi ngala siphathane kahle sibambisane kube mnandi nje yonke into ibe right. ethanda kakhulu le date indawo isiyona the next chapter yo one right abe right kakhulu inhle kudla kwakhona kumnandi Into engithanda kakhulu ukuthi namhlanje ukuthi ukudla ngikudlile bekusezingeni eliphezulu bekumnandi beku right umuntu ebengihlezi naye bekumnandi beku right besikhuluma kamnandi yonke into be right. No ayikho into ebengayithanda ngendlela ehlukile Into ebengifisa yenza ngendlela ehlukile ukuthi since umuntu wami enganaso isikhathi ngizofisa ukuthi kube ukuthi isikhathi esincane sitholayo angenzela i-call isikhathi esincane sitholayo angenzela i-call ukuze kuzoba mnandi ngizo-enjoya nami kuba sothambeni. into engayithanda ukusho ngobamba undu Nkosiyami acela siphathane kahle ngiyayicelela Nkosiyami siphathane kahle usuku nosuku ngizokwenza sure nami ukuthi hayi sihlezi la Into engithanda ukuyisho uma esakhe ngithi abadedeke ngithi benze kahle shem ngizobenzela i-braai ngokuthi bemnyeke ngoba ke njengamanje khona mina ke manje so nje ngiyabonga into abayenzile bandla ngokuthi bemnyeke bengamyeki. So manje ngizofaka idatha nayo yonke into siyabafonela ngifana airtime siyabafonela ukuthi hey go back and go ibese ngikhona manje message leyo ngithule manje sandula one by one go back and go. Shout out to the next chapter. I say shout out to the next chapter. And that is how we wrap up namhlanje episode. Yeah, I have a crush on you. You're watching Select Africa TV and Kamalam Gustine Wakanene, also known as Adama 2K and Namigi 2K. Mugeli, thank you so much for joining us. We vibe namhlanje. Please do catch us again next week Tuesday, same time, same place. Sibongele Usmo Nonundu on their newfound love. Mangabe na uyafisa ukuba uwena loyo, yehlisa ipride. Wehlisa ukutatazela. Bekigwababa one side. Ngibhalele on the email address down below and ngizokwenzela iqiniso ngoba nawe uyazi ukuthi Select Africa TV izokusetha. But for now, this is how I call it a wrap from myself
nogatsheni uboya bonyathi boya bothando uboya be-true love sithi good night, thank you so much.